Akakaqokwa ozokuba sesihlalweni sobukhosi bakwaZulu kulandela ukukhothama kwesilo uGoodwill Zwelithini kaBhekuzulu. Ngesonto eledlule kufundwe incwadi yefa lesilo kwabe sekusingathwa imihlangano ukudingida udaba lozokungena esihlalweni sobukhosi. Lo mhlangano ke ukhulumile ngendaba isifiso zengonyama ephume uWilliam Ngonyama. Bese kucelwa ukuthi abameli babonane nabasendlunkulu ngolesithathu kuba iwille ikwazi ba ifundwe ukhona abantwana basendlunkulu nendlunkulu. Emva kwalokho ke sesibuye ngibuye futhi sibikele isizwe ukuthi okungamazwe okugcina ngiyazi ukuthi kuningi sekudida abantu ngenxa yokuthi sekukhona ukukhuluma okuningi sekusakaziwe. Abasondelene nendlunkulu baqinisekisile ukuthi uNdlunkulu uMantombi Madlamini uyena okhethwe ukuba aqoke ozokuphatha ubukhosi bakwaZulu. uNdlunkulu uMadlamini walotsholwa isizwe samaZulu. uNdlunkulu lona ungowasebukhosini baseSwatini, uzalwa inkosi yaseSwatini uSobhuza wesibili kanti uzalwa nenkosi yomSwati wesithathu. Abasondelene nendlunkulu bakuphikile ukuthi kukhona osekhethiwe ukuba abambe kulesihlalo sobukhosi okwamanje. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC ngiseThekwini.